Angizithengelile mina le chocolate, ngizithengelile mina le chocolate, angizithengelile mina le chocolate, ngizithengelile mina le chocolate. My choco choco, ladi ladi, nati nati, lovey wami, brownie brownie, ngimfuno munye, ngifuna wena. Choco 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 butter, you make me wanna lika liki, crunchy crunchy, manchi manchi, choco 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 cha. Ngizithengelile mina le chocolate, choco ngizithengelile mina le chocolate, ngizithengelile mina le chocolate, ngizithengelile mina le chocolate. You are my everything that I desire, chocolate, ngizithengelile mina, wena wena nawe sobabili, whitey brownie milky chocolate, umunati chocolate wami, umunati choco chafa lady wami, umunati nati nati, ngizithengelile mina lo chocolate, ngizithengelile mina lo chocolate, ngizithengelile mina lo chocolate, ngizithengelile mina lo choco, calculator, ngizithengelile mina lo chocolate, ngizithengelile mina lo choco, ucho ucho ucho. Yeah, I go by the name Qiniso, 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 by the way, Qiniso, Qiniso Mculo. Yeah. Yo. Basically uQiniso Mculo, yeah. Bangibiza uMashemfene la eMandeni. Mina ke bengidrive amatekisi khona la eMangethe. Shamatekisi khona la eMangethe, ngangena kula long distance njala ama short left. Ngeke ngacula ke futhi. Ngacula lapha khona i-Positive Voices, ngicula ne-Positive Voices, ngicula umculo ngathi wabanqoba isigadlaza. Ngacula khona for 10 years if I'm not mistaken. Yeah, and I went to DUT. I studied drama and production studies. That's where I met my friends. I met Utesida Sean, and I also met Black Ink. Those are artists now, dope artists. Look after them. Nibabheka fethu. Basazophuma labantu laba, bazophuma, bazosenzela izinto ezimnandi. Yeah. Qiniso, qiniso, umculo, umculo, umfana kambili. Ehhe. Ya, bafowethu, ingoma engizoyiperforma ke njengamanje imelanin. Imelanin ibalulekile, bafethu, ukuthi si-embrace ubuhle bethu as African, because we are African, so we have to embrace this to show ukuthi singama Africans, embrace ubuhle bethu as ama African. Basically ngikhuluma ngabantu besimame, yabo, because ba ama melanin, bahle, kumele bebungaze ubuhle babo. Yabo, lonto leyo kuye kufaka ama weave, lezi zinto lezi, show us ubuhle bakho, ubuwena, yabo, ukuthi wena kahle kahle umZulu, usukaphi, engabe umSwati, engabe uyini, sibone ubuhle bakho, sibone ngabe mhlambe ufake ngabe ubuqhele, ngabe yini. Njengami nje, ngibona mina ngumZulu phaqa. Mina ngisuka kwesikaZulu, ngqangqayo uphunga nomagebe, engibe kungaze ngayijola umasengo mahle inkonyane yenkomo. Yangizwa nje ukuthi impela ngumfo kaMzulu impela. Ya, bafethu, kubalulekile ke ukuthi abantu besifazane laba sibathande ngaso sonke isikhathi, sibanakekele. Siphile esikhathini esinzima se-greed, nangokuthi siphuma nje kwi-lockdown, i-lockdown ilimaze kakhulu nakwi society. Ziningi izinto ezithi zishayayo, zenza ukuthi senze nezinto ekungamele thina sizenze, abantu besilisa, amadoda. So ngakho ke kubalulekile ukuthi as umphakathi, siphila nje emphakathini, yabo lonto, siphila nje ukuthi sibuveze ubudoda bethu, sibanakekele abantu besifazane, sithi nje sikwehlise kodwa, nkosi yami, ukushaya abantu besifazane nezingane, because la bantu bayinzala abantu, izingane eziyikusasa. Ilokho nje, bafethu, ukuthi nje ukumele ukuthi ngasonke isikhathi sikufake ngoshuni wenkani, yayizwa lonto. Ngibonga kakhulu kwi lockdown amandeni, lockdown house party. Bafethu, siyabonga kakhulu ngokuqhambisa, bafethu, ama artists amaningi. Bafethu, nibambile indima. Siyabonga kakhulu nje, bafowethu, umsebenzi omkhulu omuhle eniwenzayo emphakathini, ukuthi siyintsha singangeni phela sigxile kakhulu kuma drugs, yonke lento. Kubalulekile ukuthi intsha mayibambe iqhaza, singenelele, support, like kuningi abasazokwenza, bafethu, kuningi, kukhulu, kukhulu, kukhulu okudingakala i-support ukuthi sibe khona nje kuyo wonke ama platforms akhona khona lapha ku Facebook. Please follow, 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 follow. Yeah, qiniso mculo. Melanin, yeah. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ah. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ah. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ah. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ah. Ducky, Ducky, brownie, Ducky, brownie, Ducky. She has the skin that attract the sun. Coca-Cola, melanin. Mina thanda yena, yena thanda mina. Mina funa yena, yena funa mina. Ngoba funa ni, wonke lama hater wanna tell me. Mina thanda njani, mina funa njani. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ah. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ah. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ah. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ah. Ducky, Ducky, brownie, Ducky, brownie. Daisy the Sean zongena la. Like a debate, it's sweeter than juice. Don't you let anyone make you a fool. Might take you some time to get used to the truth. They trying to prove it's a gift to be black. Talk like you own it, embrace it and show it. And don't you let anyone make you look back. Please don't let anyone make you look back. It's a gift to be different. And talking of difference, be different. You know what it means to be black. Power, prosperity, riches and wealth. Go Google the richest man ever alive or dead, and come back and tell me the stats face. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me laugh. Ulitaki Coca-Cola dark skin. When she smiles, she makes me yeah. Yeah. It's Qiniso, by the way. Qiniso Mculo. Ngiyatholakala ku Instagram Qiniso. Ngiyatholakala futhi ku YouTube channel Qiniso Mculo. Ngitholakala actually kuwo wonke ama digital platform, just Qiniso with a double I ku NI. Yeah, Qiniso Mculo kuwo wonke ama digital platforms. Yeah.